Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje awulike ivideo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphise i-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona-ke ivideo esiyifakayo. Bafethu nginiphathele i-transfer rumor eshisayo amahlebezi but le iyashisa bafethu. Orlando Pirates, Kaizer Chiefs okuhlanganisa nomdlali we-Orlando Pirates. Kunama-rumors athi ngathi amathuba asemaningi kakhulu ukuthi i-Kaizer Chiefs imthole umdlali we-Orlando Pirates oyi-winger uMonapule Saling. uMonapule Saling ne-Orlando Pirates i-contract yakhe iphela ngonyaka ka-2027. So ama-rumors athi i-Kaizer Chiefs izokhipha imali engango-10 million kwi-Orlando Pirates plus nomdlali we-Kaizer Chiefs ekuthiwa uSam Khosen. Angimazi ngithe mangithi ngiyamsearcha ku-internet angimtholi but akekho kwi-first team ye-Kaizer Chiefs, mhlampe ukwi-MDC ye-Kaizer Chiefs. Ama-rumors bafethu asho njalo. Like ivideo usubscribe kwi-channel, mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo. Uma ungasubscribile please subscribe kwi-channel le, ngizohlezi ngikhona ngikuletheleka ama-transfer rumors including nama-confirmed transfers. Manje-ke ivideo yethu asibambe la, nisale kahle.